uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Baba Mpostoli. Ngiyabingelela. Ngiyakubingelela nomama. Ngiyambingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi, Baba. Ngidlulisa lokhu kuwena ubufakazi Baba. Ngikhuleka Baba. Ngangena emkhosini ngimcela uJehova ukuthi nakimi akakavele ngifuna ukufakaza nami, ngoba empilweni yami mina akukho kuhle ngake ngaba nakho. Mina nje soloko kwaba yimi kuphela nje, yinkinga, ukugula, yinkinga nje ezami nje, nginezimpi right through, soloko kwathi inhlungu. Kodwa ngibona uNkulunkulu ngingena emkhosini. Ngangena for 16 days ngibhale phansi ephepheni. Ngifuna ukusho lokhu ukuthi uyabona, ukubhala phansi ngizwile kukhulunywa kuthiwa bhale phansi yonke inkinga, uthi na ukhuleka uthathe lelo phepha ubhale kulo, ukhuleke lezo nkinga ubize ngazinye. uNkulunkulu ungenzela umusa-ke. Untombazane wami baye bafika abantu bazocela ubuhlobo, bakhipha ingxenye yelobolo. Lokho kungijabulisile impela kakhulu Baba, ngoba bengingazange ngake ngacabanga ukuthi kukhona okuhle okungenzeka kimi. Kodwa-ke ngibona umusa uNkulunkulu solo ngangena la ekhaya lizwi. Kuningi uNkulunkulu angenzela khona. Nokugula ngcono, yebo, noma kukhona kungahambile complete, kodwa ngiyambona uNkulunkulu engilwela. Kwezinye izimpi ngizibona ngizinqoba, ngibone izimpi kakhulukazi ezokugula. Ngibone ukuthi la ayi bengeke. Ngibone ngisebenzela kakhulu lo mkhuleko waka-May 18. Uyangisebenzela Baba ngendlela emangalisayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Ngiyambonga Baba Mpostoli, ngithi udumo malube kuyena, yena yedwa, lumfanele yena yedwa. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Ngibonga iy'fundiso zakho Baba Mpostoli. Ngiyakubonga Baba, ngiyakubonga Baba, ngiyakubonga. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Baba Mpostoli. Ngiyethemba Baba nisale kahle. Siyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu ngalezi inkonzo kade size kuzo. Nje ngizoqala ngokusho ukuthi siyambonga uNkulunkulu ukuthi sihambe kahle sonke, safika emakhaya siphilile, siphephile, siyamdumisa. Enhlizweni yami nje beke kwambuleka indaba yengozi. Mina bengiyitshela ukuthi abazalwane laba bala eHammersdale, enhlizweni yami nje ngomgqibelo beza. Nganginalokho nje ngithandaza ngenhliziyo, ngithi uNkulunkulu akenzele igama lakhe nje, ukuthi kungathiwa bebeze enkonzweni kwase kwenzakala isibhicongo. Useyasho omunye umzalwane wakhona la eHammersdale uzongitshela ukuthi kwambuleke ini. Esho nje ukuthi nje bekade ngathi kuyingozi enyantisayo, sakhuleka. Useyasho ukuthi uNkulunkulu wambulile ukuthi kungekhona ukuthi kuqondene nabazalwane baseHammersdale, kodwa bekunengozi nje usathane obeyifuna ukuze nje kuthukeke umsebenzi kaNkulunkulu. Siyambonga kodwa uNkulunkulu ukuthi uyinqobile le ngozi. Ngizwile usho enkonzweni yanamhlanje, siyamdumisa sithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngalezi inkonzo ebesinazo. Ngizihambile iy'nkonzo zabesifazane, nangonyaka odlula uNkulunkulu wasithanda, wakhuluma izinto ey'nkulu. Okwalo nyaka Baba, ngizwa ngathi kuwumthamo omkhulu emlonyeni wami, ngathi akuhlafuneki. Ngathi ngidinga isikhathi nje ngihlale, nginabe, ngetshise, ngikudle bit by bit ngize ngiqede, ngoba kuyadingeka konke emzimbeni wami kamoya. Baba, siyamdumisa uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Enhlizweni yami bengithandaza ngithi Nkosi uJesu, ngiyabonga ukuthi
lo mlayezo wawugodla, wangafuni ukuthi wedlule ngingakafiki mina entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, wangilinda waze wahambula nendaba yokuthi ngibe umfundisi. Wawusuletha lo mlayezo ngoba uNkulunkulu ubefuna ukungisebenza, athi engisebenzisa ethi ephakela abantu bakhe kule vaseli ebese ngisebenzile. Baba, ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu, ngiyamdumisa, angazi ngingambonga ngani. Bekungathi nje ngingathola indawo la ngingahlala khona ngedwa, ngihlale ngibheke uNkulunkulu, ngenze le test nami. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uzokwenza ukuthi ngihlale nami ngihlale naye ngizihlola. Ngiyambonga uNkulunkulu, ukwaziwa muhle uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba noma ngegama likaNkosi wami Jesu waseNazaretha nabazalwane bonke ekhaya lezwi. Baba, sokuningi okwenzekile empilweni yami ngoba kudala ngingalethi ubufakazi ngenxa yokuba busy, kodwa ngibona kahle ukuthi usathandeleka nokuthi ngibe busy ngalethi ubufakazi, and ubufakazi obubalulekile ngoba nami bungisize kakhulu. Bekugula benkulela abantwana bakasesi wami baze basuka le bahlala khona beze emzini wami. Baba Nsibandile, abantwana babaphume iy'londa zingapholi, sebazama ama-doctor kaningi. So ngaze ngabaqela ukuthi bangishudele amafoto. Bengithi uma ngibhekele amafoto ngikhala, ngathemtheka ukuthi ngikuthumele wona, kwabe sekufika le nto ngithi hhayi, ngihlala ngizwa ubaba osifundisile umkhuleko and nobufakazi babazalwane. Senami ngathanda ukubathumela lo mkhuleko wabaseRoma 10:9 ukuthi bakhuleke ngawo ekuseni nasemini. Omunye una 5 years and omunye una 1.5. Ley'londa bezingapholi, ziphuma igazi nobovu. So nganeliseka ukuthi ngibathumele lo mkhuleko. Baba, ngibona ubukhulu bakaNkulunkulu, ayisiko lokho kuphela. Abantwana sibaphule sekuze kuyi-6 months to 8 months manje. Bapholile nelonda, namabala asapholile. Ngakhuthaza ubufakazi bobunye bomzalwane omunye kathi umntanakhe bekaphuma amathumba lemzimbeni wonke. So kamkhulekisa lo mkhuleko, nami ngenza njalo. Baba, ngiyabonga. And okuningi okunye futhi, since ngibe khona ekhaya lezwi, impilo yami intshintshile ngoba ngiyabona kakhulu ukuthi ubaba uyasithandazela and usifundisile umkhuleko. Ngibonga kakhulu baba, ubufakazi buningi nedi isikhathi esincane. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithi ake ngilethe ukubonga okukhulu baba ngokuthi usize usifundise ungene emkhosini. Ngiwuqedile umkhosi last week, umkhosi ka-40 days. Ngiyabonga kakhulu ngey'mfundiso baba osifundisa zona ekhaya lezwi. Ngiyabonga ngisho izimpi ebezike zavuka ngisemkhosini, uNkulunkulu emuhle wanginqobela. Nje ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu baba ukuthi akulethe nakumina ngikwazi ukuba ngibe ingane yakho yakamoya. Ngiyabonga kakhulu lapho wawungikhulekela khona. Ngicele ngidlulisile ukuthi ngizoqala umkhosi. Baba, ngazizwela ukuthi angedwa, ngiwuqala nje umkhosi, angihambi ngedwa. Kwaze kwengathi ngike embonweni sihamba sibathathu, kuwumina wena ngathi nenkosi uJesu. Baba, ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Ngiyambonga, angiphezi. Angikaze ngahlangana nobaba onjengawe, angikaze ngampela. Even indlela uNkulunkulu abekusebenzisa ngayo kulamasonto adlule ngisemkhosini, ngikhumbula nje uvule uJeremiya chapter 1, inkosi imane ikhuluma ngalelo zwi, kodwa kutholakala ukuthi angiqondi kahle, kodwa ngiyezwa. Kodwa wathi masuyicacisa, ngasho ngathi ngempela ubaba uNsibande uthunywe inkosi uJesu.
Baba, ngiyabonga, ngiyambonga uNkulunkulu, ngaba ngathi angakugcina Baba ngempela, sihlale sifunde. Qhubeka Inkosi igcwalise ngemfihlakalo zayo, usifundise. uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba umpostoli Sibandi, ngicela ukukubingelela ninomama nabazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, siyabonga kakhulu iy'nkonzo zabantu besifazane sidlile. uNkulunkulu ukhulumile phezu kwemiphefumulo yethu, wakhuluma umama umpostoli. uNkulunkulu wambula kabusha izwi elithi ngaphandle kokukholwa beliyisiqubulo sethu sabantu besifazane akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu Baba. Siyambonga uNkulunkulu Baba, nangomfundisi uZondi, izinto abeyikhuluma, nangomama umfundisi uMaseko. Siyambonga uNkulunkulu Baba, inkonzo nje yonke. uNkulunkulu bekhona, uNkulunkulu bekhuluma nathi, esiyala, esiqondisa endleleni yethu yokukholwa. Siyambonga uNkulunkulu. Kade ngikhuluma nomnumzalwane izolo emsebenzini esinaye ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi thina siyolahlwa kahle ngoba ngendlela iqiniso esesilizwe ngayo ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyolahlwa nje kahle, ngeke sisole lutho. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba Mtsibande ukusivusela wena. Yabona nje emphefumulweni wami kumnandi phakathi. Ngithi Nkosi, ngijulise othandweni lakho, yandisa ukukholwa kwami. Ngizwa nje ubumnandi phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami, engingabazi ukuthi buvelaphi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambheka uNkulunkulu esithandile singabazalwane, saze safinyelela ekwazini iqiniso elingaka elisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyambheka uNkulunkulu esithandile Baba kakhulu kakhulu kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu Baba engasisiza lokho kushiwoyo, lokho sesikufundile sikwenze, asiphe amandla singabantwana bakhe sonke, kuze kungabhubhi namunye oselizwile iqiniso elingaka ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu Baba ngani nenomama, ngathi akanigcina, anilonda, anibusise ngesibusiso sakhe esikhulu esicebisayo esinganezeli usizi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Ngithi angisho baba umfundisi ukuthi ngangena emkhosini ka-3 days, ngathi ngiphuma nje umfana wami omncane wathola umsebenzi, sekusele kulo mdala-ke manje. Ngiyakholwa ukuthi nawe uzowuthola. Angabe ngisakwazi ukuriphotha ngenxa yokuthi ngafelwa yifoni. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela Baba Mtsibande nomama Mtsibande egameni kaJesu. Ngizophakamisa nampu ubufakazi. Ngo-Agasti ngithatha ifasting ka-21 days, ngacela umkhuleko kumama Mtsibande ukuthi angikhulekise. Ngiwabonile bazalwa namandla kaNkulunkulu. Angicabanga nje ukuyithatha ngoSepthemba eqala, kwaqhamuka izwi lithi ikuphi okunomuzuzu izwe lonke elinomuzuzu ukuphila okuphakathi. Kwathiwa ngiyithathe mhlaka-1, ngayithatha bazalwane, ngawabona amandla kaNkulunkulu engithwala kuyo le fasting. Kanti mangicabanga ngibuka ngendlela okwenzeke ngayo emva kwayo, undodakazi wami wahlaselwa ukugula, kuthiwa isibindi sakhe asikho right. Walaliswa esibhedlela. Ngawabona amandla kaNkulunkulu, ngathi uJesu Kristu inkosi.
ngavula lelizwi naye ngamnika izwi. EwaRoma 10:9 uthi ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngiyakholwa enhliziyweni yomuntu uNkulunkulu wamvusa kwabafile. Ngibonile uNkulunkulu enza ngohlobo olumangalisayo, ngoba mangiya kuye usempumalanga, mangakuye esibhedlela uyasho ukuthi imam udokotela uthi kuba ngingahlala ngabe kukhulunywa okunye. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithula lobo bufakazi bokubonga nje uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Asihlaleni kuNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, ngibonga uNkulunkulu, ngenjabulo engibe nayo ukufika nje entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Konke kwenzeke ngendlela emangalisayo, ngiphatheke kahle, ngabuka abazalwane indlela uNkulunkulu asiphe uthando abathandana ngayo nokunakekelana ngayo. Nje ngicela ukudlulisa ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu. Ngiku-fasting sizoza emkhosini kule nkonzo, kube sekufika ebusuku kwathiwa ngibhala i-test. Nasibhala sihlolwa, kunomama obekhona phambili uphethe amaphepha. Ngiyawabuka lamaphepha, nakubhalwa i-test uthi hawu wena uyakopela. Enhlizweni yami bese ngithi hawu, engabe akusizo yini ibhuku lezono zami leli aliphethe lo mama. Nangisacabanga lokho, abeseza nalo useliphethe, afike angithi mbo ngalo ebusweni, naye engithi mbo ngalo ebusweni. Abese kuba mnyama kakhulu, nase kumnyama kakhulu bese kuqhamuka abanye, babe baningi bahokoma emva kwami. Abesethi omunye nami engathi kukhona okuthile engikushilo ngabo. Bese beveza la eduze kwekhwapha ilambu elincane balikhanyise. Enhlizweni yami anginendaba nakho konke lokhu, kodwa nje engikwenzile ngivele ngaphephetha leli ilambu lavele lacima kuwo loyo mnyama. Kwase kufika lelizwi elithi uJesu Kristu uyinkosi. Nginele ngasho njalo, kwaphela ngaphaphama. Ngakho ngiyambonga uNkulunkulu ngalelizwi elithi uJesu Kristu uyinkosi elingahlukaniselayo, ngoba bese ngizoba nonembeza wokuthi kusho ukuthi ngikopele ini, kodwa manje ngimbonile uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi khona ngilijike kanzima leli khona lokuze ngiyofika entabeni yendlu kaJehova. uJesu Kristu inkosi. Baba noma ngiyabingelela egameni elihle lomfelethu uJesu Kristu. Ngiyabingelela, ngicela ukuthokoza, ngifisa ukubonga kakhulu iy'nkonzo zange-weekend baba osiphile zona. Bengithi ngizosenda kwayizolo, ubusenza sifile sengazuthi sisenkonzweni nathi, indlela okusheshisa ngazo ukuyifaka. Ngiyabonga ukuba yi-part of ikhaya lezwi. Ngiyabonga ukuba ngaphansi kwe-umbrella nesandla senu. Kumnandi kuleli khaya. Siyabonga ngezwi, angikaze ngiyibone indawo izwi likaNkulunkulu lidliwa njengasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngiyambonga uThixo ukuthi nami angibone ngifanele ukuba kule ndawo. Kuyangiphilisa, kuyangibusisa. Njengoba ngisho ukuthi kungakuningi okwenzekayo empilweni yami, kodwa
Emphefumulweni ngiphilile futhi ngiyabonga ukuthi ngiholeleke kule ndawo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga umusa asenzela wona, enipha amandla ngoba umuntu onomali akasoze awenze umsebenzi eniwenzayo. Umuntu ozenzela ngamandla akhe akasoze. Into eniyenzayo mani nobaba inkulu kakhulu. So baba Nsibanda, ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angazisa wena. Siyabonga ukuthi asithande nathi. uNkulunkulu angasilibali ukuthi asilethele umholo ozoba njengawo, ozokhuluma iqiniso lakhe ngesikhathi sonke. Amele iqiniso likaNkulunkulu ngoba iqiniso libalulekile kuthina sabantu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba kule ndawo ngithi njena I thank the Lord kakhulu. Ngiyabonga kakhulu na uNkulunkulu angigcine nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu. Baba, igama elithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ungenzele izimangaliso ngalo. Kuthengo lesithathu lomhla ka-4 ekuseni nje ngithathe izimpahla ngizifake esikhwameni uma ngisemsebenzini, uma ngiselantshini ngiwashe lokho engiwashayo. Uma nginesikhathi nginengadi yami nje lapho engilima khona ngitshala amaveji. Ngalolo suku-ke ngangiphethe iwashi ngizowasha ekuseni. Kanti esikhwameni engifake kuso izimpahla ngifake nefoni, ngithi ngiyafaka nje emanzini, ngifaka izimpahla, ngafaka konke nefoni. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngoba ngithe sengicwelisile, ngicabanga ukuthi kuphele mhlampe u-2 minutes ngibheke ukuthi iphi ifoni, ngakhumbula ngayithola emanzini, phakathi ifoni emanzini isingenwe ngamanzi. Ngayithatha ngathi uJesu Kristu inkosi, ngayoyifaka erayisini ngaleso sikhathi. Ngayivula nje ngayifaka erayisini usuku lonke ngaze ngayibona ngoLwesine, lapho engabona khona amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasivikela, uvikela ngisho nezimpahla zethu. Nje iyona engikhuluma ngayo, uNkulunkulu ungimangalisile. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngikubonile ubukhulu bukaNkulunkulu empilweni yami uma ngilibiza leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni lenkosi uJesu, ngibingelela uma egameni lenkosi uJesu. Baba yendlu kaJehova yabonelelwa ikhaya lizwi egameni likaJesu. Baba, ngizobonga la enkonzweni yabantu besifazane, nami kade ngikhona ngafika ngoMgqibelo. Baba, sibonga izwi esalithola kuleya ndawo. Siyabonga kakhulu, sibonge Baba inkonzo eyangena ngeSunday, owayenza ngeSunday. Baba, yayinamandla kakhulu. Baba, sibonge ukuhleleka kuleya ndawo. Siyabonga, salala kamnandi. Siyabonga kakhulu, asikaze sibone into enhle kanje. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngibona obaba nomama beguqile, bayakhuleka, omunye ungale kombhede nomunye ungapha, bayakhuleka. Mangisababuka bese kuba khona izwi elikhulumayo ukuthi yababona, bayanikhulekela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu. Ngibingelele nasekhaya lethu nasentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela Baba ukudlulisa ubufakazi ngomkhuleko lo kaMeyi 18. Bekunomntwana emsebenzini obegula nje kakhulu, esikwa yisisu, engasakwazi ngisho ukuqhubeka abhale iphepha laba abawabhalayo manje njengoba uSepthemba. Esejulukile nje, semanzi eyibhonqa, engakwazi ngisho ukwenzani. So ngase ngimnikeza-ke umkhuleko lo kaMeyi 18. Wawukhuleka nje uma eqeda ukukhuleka wathi
wathi ufuna ukuya ethoyilethi. Hhayi, emva kwalokho-ke uma esekhululile ubuye nje esephila. Waze waqhubeka-ke wabhala iphepha lakhe, kanti bengeke nje ngendlela ade enza ngakhona. Bengeke sakwazi nje ukubhala. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen.